bathi uyakhonya ingonyama, uyakhonya ingonyama bafana bakithi. Sanibona, siyanibingelela Ningizimu neAfrika. Afrika yonkana nasemazweni akude bafowethu la bengibona khona ngokukhulu ukuzithoba. Ngoba akekho umuntu la kulomunye emhlabeni. Bafowethu asike sibe endabeni. uMakhandlela Bovu lo muntu kwezakhala ihawundo zakhanyameni kofihlo nonyoko wemama ungichathi na mama uyangihlokoloza. Ngisho njalo bafowethu cha uMakhandlela yilo ofana ungakhohlwa ukuthi mangabe ufuna usizo lakhe ngoba sibaningi emhlabeni bathi sibaningi kuyena uJehova. Ufolele number ethi 031 065 0086 031 065 0086. Ufika lo number wena WhatsApp uzolunga maduze number wama WhatsApp khulekani inamba yami izobuyela kumina njengoba ihackiwe. Kodwa ubufona qiniseka ukuthi mina ufone nambeni 031 065 0086. Naye indaba yengize nazo ngize nento ezinhle. Ngiqala komama bathi besifazane nespecially ngikhiphele sona sohlanga lomshado, especially sohlanga lomshado liyakugadela indoda yakhe ingakujolile, liyakugadela indoda yakho ingakujolile. Uzwile umtitilize ngokhiphela umtitilizo futhi lo ngoba uzowuzwa futhi ukuthi prize yakhona umuntu uzothi kuthiwa hey bathanda abantu besifazane bokani kwashipha. No, kuhlukana ukujula kwezinto bafowethu, ukujula kwezinto akuzona izizwa kulona ibutho ikhubalo lo hlanga lomshado lo makuukuthi vele ufuna kushade ungangitsheni ukuthi ngifuna mina ukuthi khona alona isichitho. Kuyenzeka vele ngesikhathi sekuthanda kakhulu ngenxa yalo agcine bayeka abanye kodwa lona isichitho lehlukanisa alifani neswap le ngithi khona iswap yesakhamuzi 2000 leyo inkunzi ke leyo eyinkingeni inkunzi leyo ngoba ithatha lonke uthando noma umuntu usebenzisa imithi enjani eligugulo libuyise uhlanga ke lomshado lukhona skisi ezokulekelela kakhulu sekutheni noma ngathi wenzani kodwa shade wena. Angithi ufuna ukushada khuluma na ufuna ukushada awufuna ukushada awubuke nithulile nibuya nama TV anifuna ukulalela mina ngikhuluma ngoba nibuya senenkinga leza la kumina. Thithi uhlangana uthinte mina efonini 031065 0086 le line lo ufonele wona confirm ukuthi mina ngoba imkhovu seyimile manje seze ku December seyicuthela abantu yaqola ugijime kuze kumina mntanami.